Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abantu abawuvala umlomo enkundleni zokuxhumana ngumlingisi womdlalo owuchungechunge uZalo uNompilo uMaphumulo odume ngelika Nosipho uXulu. Lo mlingisi ke bakhala ngetalente ngendlela adlala ngayo irole yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi elanibula khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamolekele igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Abantu bababaza italente kumlingisi uNompilo uMaphumulo odume ngilana Nosipho khona lapha kumdlalo uZalo uhlukunezwa ke unkanyiso owaziwa ngelikanjeza. Abantu besifazane bathinteke kakhulu esiqepheni sayizolo la ekubonakala khona yena uNjeza ehlukumeza yena uNosipho. Bathinteke kakhulu bathi yinto le ngampela befanele ukuvezwa futhi ke eyakhayo ngoba into ngampela eyenzakalayo i-gender based violence. Abantu ke bababaza ukuthi ke kubalekile ukuthi kukhuzwe noma kuqashise abantu besilisa ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Bakhale kakhulu ke ngetalente lakhe uNompilo uMaphumulo kwathiwa udeserve indondo ngendlela adlala ngayo le ndima. Ungafunga ukuthi yinto le ebiyenzeka ngampela kanti kuyalingiswa. Mina bafethu ke njengentatheli ka YouTube sengiyaphela khona la ngizothanda ukuzuvula ukuthi wena ngesiqephu sayizolo ngabe kuthini ukuphawula kwakho. Ngithi ke sengiyaphela khona la ungibambeke evidweni elandelayo.